Ninamadoda nenkinga uma nikhulani veleni ezinyangeni. Ninamadoda nenkinga uma nikhulani veleni ezinyangeni. Ninamadoda nenkinga uma nikhulani veleni ezinyangeni. Usmelane uyasibiza ukhuthaza semtholampilo noma usmelane uyasibiza bakwethu ukhuthaza semtholampilo ukhuthaza semtholampilo ninamadoda nenkinga. Lengoma ibhalwe ngomtholampilo. Njengoba lengoma ibhalwe ngomtholampilo, thina abantu besilisa sinenkinga kakhulu ukuthi ezibhedlela sithanda ukuthi siyibhedlela sazi ukuthi ayimangula hayi inyongo angihambe ngiyophalaza hayi angihambe ngiyochatha. Kanti kunezinto ezidinga ukuthi sikwazi ukuthi ngempela siqonde ngqo emtholampilo ukuze sizokwazi ukuthi sisizakale. Sikhuthaza ke abantu besilisa kakhulu ukuthi abayijwayele umtholampilo bengasaba amanesi. Yabona amadoda amaningi asaba amanesi ukuthi nje aye esibhedlela umuntu mathi unesi nje awuphenye kancane lapha ngifuna ukubona useqhaqhazela engathi kunenkinga. Kanti nje ukuthi abantu besilisa abakujwayele ukuthi behambe bemtholampilo bangasaba amanesi ukuthi azobathethisa banaleyo nto umuntu kuze kufe yena esikhundleni sokuthi ayivikele ukuthi ayemtholampilo. Le ngoma ke igqugquzela lo ujabula ujubalala ulalela kodwa ungalali kibonga ngiyananela njengenkunzi sekhonye maweni ngivutha ilongo lokuphila ngoba impilo isemtholampilo kubahleki nakubahlengikazi komele sicheck igazi sazi igazi njalo masigula sigazi siphethwe yini hloma hlasela uyosola.